ungalivumeli leli themba ukuba lisuke kuwena, ungalivumeli leli themba ukuba likushiye, ungalivumeli leli themba ukuba liputshuke, ungalivumeli leli themba ukuba livuze ezandleni zakho. Libambisise leli themba, ulibambe ngamandla, ungalivumeli linyakaze. Uma lithi liyaphuma, lithi liyanyakaza, lithi liyawa, ulibambe, uliphakamise, bese ugijima nalo. Ugijime noma kunzima, ugijime noma ilanga libalele, ugijime noma kumakhaza, ugijime noma linda. So isikhathi uyagijima ngoba ithemba yilona elokufikisela empumelelweni. Impumelela ikude nawe, impumelela ikude nawe, kodwa ithemba elizokusiza ukuba ufinyelele kuyona impumelelo. Impumelela ikude nawe noma ingathatha iy'nsuku ey'ningi ukuba ifike kuwena, noma ingathatha amaviki amaningi ukuba ifike kuwena, noma ingathatha iy'nyanga ey'ningi ukuba ifike kuwena, noma ingathatha iminyaka eminingi ukuba ifike kuwena. Izofika impumelelo ngoba impumelelo ayikude nawe. Ithemba kufanele ulibambisise, ugijime nalo imihla namalanga. Liza ithemba, uthi wo, ithemba lami lohlale njalo kimi ezandleni zami. Ngeke ngilidedele noma bengithuka, ngeke ngilidedele noma bengiphosela iy'nhlamba, ngeke ngilidedele noma bengigxeka, ngeke ngilidedele noma besho izinto ezibuhlungu, ngeke ngilidedele noma bephosa amagamana abuhlungu ahlukumeza inhliziyo. Ithemba lami ngeke ngilidedele ngoba ithemba lami ilona elokunginikeza impumelelo le engibheke kuyona. Ngakho usuku ngosuku engivuka ekuseni ngithi leli themba lami ngeke ngilishiye, leli themba lami ngizolibambisisa ngamandla, ngibambelele kulona. Noma kwesinye isikhathi ngizwa kukhona ukuhlukumezeka phakathi ukuthi leli themba lami ngenzeka yini ukuba lizongidumaza. Cha bobo, ngeke lingidumaze leli themba, angibambelele lona usuku lonke. Oh, leli themba laze la yisimanga, leli themba laze la isimangaliso, leli themba laze la nemthelela emihle empilweni yami. Ngoba leli themba lingenza namhlanje ekuseni ngizibuza umbuzo ukuthi intoni namhlanje engivukele ukuba ngiyenze ukuba ibe ingxenye yekusasa lami. Ngenxa yaleli themba leli simangaliso, ngiyazibuza ukuthi uma kuwukuthi ingomuso lami lizawuqhakaza, ingomuso lami liyaba ney'thelo ey'mangalisayo, iy'thelo engizifisayo, umbuzo ukuthi sengenzeni namhlanje? Lokho ekusile nje sengenzeni ukuba ngisebenzele elokusasa? Uma kuwukuthi ngingumfundi ngisaya esikoleni, ngibuza umbuzo ukuthi namhlanje mangaki amakhasi ebhukwini lami esengitheme ngiwafunda ngabona ukuthi aza kungisiza akusize ikusasa lami. Uma kuwukuthi nginesivivinyo engizosibhala ekupheleni konyaka, mangaka amakhasi sengizamile ukuthi ngiwafake engqondweni yami ukuba abe nemthelela nemphumela le engifisayo ekupheleni konyaka. Ngenxa yaleli themba leli elingiqhubezela phambili, ngenxa yaleli themba leli elingikhuthazayo, ngenxa yaleli themba elingigqugquzelayo, ngaleli themba leli lithi gijima ungami endleleni yakho, leli themba elithi qhubekela phambili, leli themba elithi ndiza imihla namalanga. Ngenxa yaleli themba elokhu lingigabhile imini nobusuku, leli themba ekuseni mengivuka lingenza ngibuza imibuzo manjena ephusile, imibuzo enobuhlakani, imibuzo ehlakaniphile, imibuzo enenqubekela phambili. Le mibuzo engiyibuzayo eyokuthi namhlanje lokho ekusile nje ukhona yini okukodwa engikwenzile okuyikhona okuzongisa empumelelweni? Ikhona yini namhlanje into eyodwa engiyenzile engizothi uma ngiyibheka leyo nto ngithi yiyo lento le ezongiqhubezela ingiphushele ekusaseni lami elingcono kakhulu, ekusaseni lami elikhazimulayo, ekusaseni lami eliqhakazelayo? Umbuzo lo engiyibuza wona namhlanje.
Ungavumeli impilo yakho ilawulwe izinto, ungavumeli ingqondo yakho ilawulwe izinto ezikuzungezile. Wena ungumlawuli, ilawule wena. Wena olawula izinto zakho ngoba unaleli ithemba. Wena uthatha lezi zinqumo zakho ngoba unaleli ithemba. Wena ohlela usuku lwakho othi namhlanje ngibonile ebhukwini lami ukuthi kunama-chapters 3 ngeke ngikwazi ukuwaqeda onke ngiwabheke namhlanje, kepha ngalibheka i-chapter eyodwa. Ilapho usuqalileke manje-ke ukwenza inqubekela phambili. Usuthatha unyawo olulodwa walibeka ngaphambili, wacathuzela waya phambili omntwana omncane engathi ufunda ukucathuzela, kepha-ke usuwasile ukuthi wenza umahluko empilweni yakho. Uzobeka unyawo olulodwa phambili, nakusasa uzobeka olunye, ngosuku landela uzobeka futhi olunye. Wenza-ke lapho lento esibiza ukuthi inqubekela phambili, ngoba awusahlehleli manje emuva. Ungabeki olulodwa phambili unyawo uphinde uhlehle futhi emuva, ubeke eziningi ubuyele emuva, ucathuzela ubheke emuva. Cha, ucathuzela-ke manje naye kuye phambili, ulokhe ushaya ngonyawo olubheka phambili, ngoba ithemba lakho likusaphambili. Ithemba lakho liyagqugquzela usuku ngosuku, liyakhuthaza leli themba. Kepha uyazibuza lo mbuzo ukuthi-ke yiziphi izinto ey'phathekayo manje nginazo iy'thelo-ke manje ney'khombisayo ukuthi nginaleli ithemba. Uyazidinga lezo y'thelo ukuba ziqhubezele phambili, zikuqinise endleleni, zikwenze ulokhe uhambile, uphusheka phambili, ugijimela izinto lezi ofuna ukuthi uzibambisise. Sengiqalileke manje ukuthi ngibuze imibuzo ekhaliphile. Sengiqalileke manje ukuthi ngibuze imibuzo ehlakaniphile. Sengiqalileke manje ukuthi ngibuze imibuzo ezongisa empumelelweni. Akwanele nje uvuke ekuseni uthembe ukuthi izinto ziyakuhamba kahle, kodwa bese usonga izandla, uhlale phansi, uyibukele i-TV, ubuka umabonakude, bese usulokhu ushaya ihlombe, ubona abantu benza izinto zokuqhubezela impilo zabo phambili. Akwanele nje ukuthi ubukele abanye ugcine ngokubahalalisela wena ungenzi lutho ngempilo yakho. Akwanele lokho. Ufanele manje uthi mina intoni engiyenzela ikusasa lami. Nanti ithemba nginalo, kodwa leli themba leli kufanele lingisizeke manje libe nemiphumela emihle. Leli themba kufanele libe yisikhuthazo nengqugquzelo endleleni yami. Leli themba leli yingakho-ke selifuna umsebenzi. Leli themba phela lifuna umuntu onalo, oluphethe, olubambisisile, alokho njalo elibhekile, alokho elijeqeza ukuba leli themba enza isiqiniseko sokuthi alisuki kuyena alimbalekeli. Leli themba alivuzi, leli themba aliwi, ulokho elibambisisile usuku ngosuku. Yingakho-ke eseqala ukubuza imibuzo ephusile, lembuzo enobuhlakani, lembuzo enekusasa elingcono.